uNgqongqoshe uthi yehlile imali eqoqwe yisikhungo esiqoqa intela iSARS ngonyaka u2023-2024 emalini eqoqiwe engu-1.73 trillion. Lemali iphansi ngo-57.1 billion kunaleyo ebihleliwe. Imali yempesheni izokwenyuka ngekhulu. Imali yesibonelelo sezingane yenyuke ngo-R20. Kuthi imali yabanakekela izingane ezingenabo abazali yenyuke ngo-R50. We are giving them an increase of R100 to the old age grant. Water, war veterans, disability care and grants. This will be split in 90 rand effective from April and 10 effective from October. Ezokuphepha kwezwe zabelwe u765 billion yaphinde yengezwa ngo350 million ukuqikelela ukuthula nokuphepha ngesikhathi sokhetho. Umnyango wezemfundo wabelwe u25.7 billion. Umnyango wezempilo wabelwa u848 billion. The education sector is allocated an additional 25.7 billion for the carry-through cost of the wage increase over the medium term. Ikani likabhiya lizokwenyuka ngo14 cents, ibhodlela lewayini lizokwenyuka ngo89 cents, ugologo uzokwenyuka ngo5.53 cents, isigazu senyuke ngo9.51 cents, iphakethe likasikilidi lizokwenyuka ngo97 cents, kuthi ugwayi wenqawe nemboza wenyuke ngo57 cents. uNgqongqoshe uthi basezinhlelweni zokwelula isikhathi sokholelwa kwesibonelelo sabangasebenzi u350 kuze kube unyaka u2025. Work is currently underway to improve the COVID-19 social relief of distress grant. uNgqongqoshe uthi akuhambi kahle emalini engenayo ngenxa yokwehla kwenzuzo ezimayini.